Bayede yebo. Nomkhuhlane kuyabanda eGoli. Yebo bayede. Ngeke asibuyelele emakhaya. Impela bayede. Hey, Uyaphila? sikhona bayede. Besikhulekela isibusiso sokuthi ube nokuthola kusasa. Ngiyabona ulala kubuhlungu umzimba. Kakhulu ugijima. Awubayede besikhulekela nje ukuthi isibusiso njengoba konke esikwenzayo siphethe ubayede futhi njengoba yangikhombe ngonyama konke kunokuthula. Besikhulekela nje isibusiso ukuthi kusasa konke kuhambe kahle. Nenduna yonke into siyibambe kahle nasimostela. Bayede. Inkosi ngibusise mashembe ngizomlikela. Yebo bayede. Ayonyazi ngoba umhlangano uqalile izolo. Yebo. Awubayede njengoba indlula mithi amakhosi sishilo uzoba nokuthula kusasa izweni lonke futhi abekho abantu abangathi sikhalaza ngokuthi izwe lethu liyonakala nathi bese siplana ukuthi silone ngomhla ka-30 akwazi ukuba kanjalo osicelayo ukuphila bayede Hayi kuzawuqona. ndlula mithi yamakhosi bayede yebo Mahle amaphilo. yebo sinawo bayede vela abaningi wena wendlovu wena wendlovu bayede Washa ureverse. Ngapa vele. Wena wendlovu Wena wendlovu wena wendlovu wena wendlovu bayede bayede ya cha Bawule ngani bafana cha wenzeni hayi bafana ngishile emini mina mina bengiphethe ukuthi izodliwa ngothunini ya ngiyakhumbula kodwa ubukhona futhi ya ngiyakhumbula kodwa ke besifisela into enhle Yeah. into engayisho ukuthi idlale kahle kakhulu ya futhi ngiyaqala futhi ngibone imisele kanje Yeah. vele ke isifo esidala ke lento ethu finishing ya we don't have a finishing in this country Yeah. kwagcina ngonomvethe no Benny Makati Yeah. no Sean Bartlett Yeah. so and then njengamanje ke siyacela ukuthi babuye bafowethu beze sizomasha ngiyacela ikhansa kwethu umhla ka-30 lana eCalifornia ngiyazi la ngazalela khona ingane yami esemeleni ayizalela eCalifornia ngiyakutshela eCalifornia ngiyazi cha uthi ababuye sobasha ababuye nje umhla ka-30 nje kodwa shishi bebezophazamisa ukuba winile bengeke baphazamise mana-ke kunamazwe alwayo njengamanje kodwa adlala i-World Cup ya Iraq kuyawina ibikhona lapha ya uyibonile bayithintile i-out ba Iran nayo ibikhona ya iJordan kuyaliwa lapha kubuka Jesu ya ayiqhawa ayi kodwa qhawa amaphutha abekuphi amaphutha qhawa i-finishing ya finishing ya and isifo esidala ya uthini kodwa ngombokazi qhawa ngithi mina in South Africa yamanje Mbokazi is a god of soccer a god of soccer and ngiyamfisela ukuthi uNkulunkulu nezidalo zakubo aqhubeke nje angawanaki into ama-girlfriend ngoba ngiyeza kuthiwa ngisho ku-WhatsApp wakhe nje kugcwele nje ingoma kwazolonke omashi mashi into ayinakile nje indaba yokuthi ngisho kuma-contact akhe nje ngeke ufice nje kuthiwe kuno asanda usho ukuthi hayi abangamphazamisi no ndu abangamphazamisi osile
Nosine. Ozile abangamphazamisa umfana wethu. Kodwa ngeke sakhona ithi mina ngayitshela nje ukuthi mangabe mina ngona ngeke mina ngihlulwa umlungu. Yona inkinga yayifuna ngayiqutha umlungu. Kodwa bashela isimthole ebholeni. Hayi kunzima cha hayi mfethu congratulations bafana oh how sorry bafana ish sorry bafana Yena ngiyabenzekile hey washa vele wathi will come back soon washa into ngakhohlwa uhlala uhlala ngalokho mkhophi yeah uhlala lokuthenga yeah cha ona uhlala ngabantu benjalo yeah ufuna uhlala ukuncokolise noma manje ngena imali thathe lemutshali imbali leminike yeah hayi ugxeke yeah lapho uhlala ayi lathi hayi ababuye nezigcobo ababuye nezigcobo Induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba wemizane induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba bizane induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba bizane induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba bizane induna yalendawo esihlale phansi sithethe amagala bizane induna yalendawo esihlale phansi sikhulume le ndaba baba yini belungu mabedansa besheshisa ingoma ihamba I love your spirit, man. ibonile imbongolo le yase eGhana ebiseyisa ibuka ibhola laphana ithi those are chasing our brothers. How? Minister of Sport wakhona. No, but lento ndaba ezitha nendlela esithole ngayo attention uma ngabe o minister even o minister bamanye amazwe bekwazi ukuphawula ngalezi zinto noma ngabe baphawula kahle noma baphawula kabi kodwa ndaba ezitha the fact ukuthi attention iseyibona ngiyathokoza ukuqala okwesibili kukhombisa ukuthi iSouth Africa kahle hle ithathwa kancane kangakanani ukuthi abantu singathi sisho kahle ukuthi laba bantu bala izweni ngokungekho emthethweni kuyicala kabili khona into aduyisho nje indaba ezithi ukuthi kuyicala ukuphuma ezweni lakho izwe lakho lingakwazi ukuthi uyephi ufike kwelinye izwe wenza amacala ubeka i-image kubizwa ngokuthi uhlambalaza izwe ukuthi ngiyokhathi disrepute ukuthi usuka la wena uyomela izwe lakho kabi amacala awuthu uyabo ngoba iZimbabwe ikithe nje iZimbabwe abayibuyele mabefika futhi bazoyithola induku ngoba bahamba bayohlaziswe le ukuthi engathi saliphathekile kahle bona nabo nje bekhuluma ipolitiki benza ngathi abazi ukuthi bafuya imigodo yabe iqhelele they must correct their capacity nengane kaMgabe impela yajijimeza umuntu ngesibhamu lapha yazi kahle ukuthi amagama yamnomdubule eqolo ida kwama drugs ingekho emthethweni kwayo wona ingekho emthethweni nesibhamu sakho kodwa mana uhulumeni waqisa amehlo hayi ukuthi abafana bakithi hayi khona kodwa nabo ozoso unembuzo abangayibuza abake babuze bafike kanjani bengenawo amaphepha le South Africa cha bayahlambuluka labantu bahlambuluka impela baklini futhi abantu awona kayi ayona wafana bavumile semedlala ibhola izolo izolo badlala ibhola izolo weekend lapha campaign lapha badlala ibhola bakanti ibhola abona lelizwe lojule news hayi ziyaphatheka hey kodwa ke futhi enye into ofanele manini indaba uhulumeni laba bantu angenzi fill up makwele kwele Moses Mabhida bahlala mabhida bangena umalema with so much love for abantu bokufika avela athi nje mina ngeke ngibazonda abantu bakithi ngezindaba zethu ngeke ngibazonde laba abantu bakithi jobetha ngabazonde bese ethi ucela nje bezohlala kwakhe besurround umuzi wakhe bahlale yeso bafethu behlale nje lapha hleli khona plaza la ncelisa khona amankonyane ethi inkomo lapha abafuya kulelo plaza because manje kufanele phela siboneke ukuthi sikhulume seyiphikisa abahleze eplazini la
Hawu umuntu othi akutatshwiswe Nasephalaphala. iland occupy iland kodwa yena akaze simbone isithi sengithini lapha kunendawo ezolu ukhalo nje akaze simbone eqala ngaye. Thina when we are leading qala ngathi. Yeah. Siyabona yabona. So ke enye into ofuna sijabulele bafuthu sonke thina Kathina nomhlathe emhlanga ngamadoda. Wabhalansiswa kamnandi lo muntu wasabhalansiswa njengaye ongqoyinkawu. Uyabona into ofuna sijabulele bafethu ukuthi kwesinye isikhathi into mayenziwa uwe ugcina ungayiboni noma uyenza kahle. Niyabona lento abantu bokufika bafethu yenzeka kahle, yenzeka ngokuthula and futhi isitholile isizathu sokuthi uhulumeni ayinaki but akafuni ukuyinaka ngenhlonipho ufuna ukuyinaka ngokusabisa abantu base South Africa ingakho ke abantu base South Africa kufanele beqhubeke nokuba nokuthula ngoba kuyenzeka singagcini sesiyona thina futhi sesenza izinto ezingekho lathi ngoba mawubuka indlela esiyenze ngayo ngokuthula iyenzeka nabo abantu bayahamba nawo ama stats nje namhlanje adekhishwa ukuthi abantu asebehambile bangakanani so ke akusiba abantu abavele bavuka bayiqokela ukuhamba la bahambe ngenxa yalomsebenzi esiwenzayo so ke kufuna ke sithi siyenza nathi sibuye nathi siuhlola umsebenzi wethu siwubuka ukuthi wenzeka kahle mina ngingasho nje nginiqinisekise umsebenzi wethu wenzeka kahle kakhulu and siyacela futhi ikhulu kahulumeni azingabi nathi ayisabele ekhweleni elisobala ukuthi nabo abantu bawu-30,000 mabethi omalema imisebenzi ayikho imisebenzi ethathwayo laba abantu ngicela ukubuza lo ya-30,000 buwenzani eSouth Africa bebehleli nje bebevuka behlale nje everyday laba abantu USPA immediately u-advertise ama-poster more than 5,000. yeah that's 5,000 times 8 indaba ezethu ngoba uyazi ukuthi umuzi nomuzi umuntu oyedwa osebenza almost 8 noma ngaphezulu so that's 5,000 times 8 wabantu abazolala bedlile manje into eboganga kodwa futhi okunye sizokwenza makwedlula itethu ukuthi sizoqhubeka sesingena emaplazini manje singena emaplazini akho akukho private property la eSouth Africa engeza ukuthintwa ngoba yiwo lama private property okwenziwa kuyizinto ezirong so ke uma bethi private property sizokubiza amaphoyisa seshani maphoyisa na umsebenzi wethu mayingafuni siyangena akho tele branch lapho uzobona Mntwana. Kodwa lo alithi wakho macinga wafuna udlala isitasameni. Ngani mngani wami? Why you hate me, bra? Oh, this is Kelvin Clay. Kelvin Clay, baba. Kelvin Clay. Yeah, Kelvin Clay. Clay. Yes, Clay. Clay wakho lo. Lena uzokhuluma isigesi ngeke. Which job that took by foreigner by to you? Bangizisela ukugeza. Awugezi phela. Which job that foreigner took? Unyokunyikiza nonyikisa uyongena kwimoto ubulala isibuko sami wena usakhe usifune wena Balan. Hayi tinkami ngeke hayibo ngeke gcwele ene lo muntu ushaya yonke into lo muntu lona hawenzani lo muntu lona lo muntu uphuza yonke into iyo lelo dlophulo libe yigali uwe Bala ngithi abantu bahle becomplain. Lenza ngiphoze kancane. Abantu bahle becomplain la kabe yambethi. Nina so wara. Akugcende nasingabantu. Yeah, true. Sizinsizwa. Yeah, and we are friends. Yeah. Ningayingeni nje ngoba ningayingeni. Don't. Yabona mina I'm not feel offended. Yeah. Because uzosuthini mina. Yes. Because udala unje wena. Ngidala ngenje mina ngisakala. Ayekho yophethu. Ngisakala mahala nje. Yeah. Ayekho umuntu onganakho nje. Yeah. Yeah. Hey bafethu we at uCity Combo City. There is a march today. This is our accommodation that we were slept in. So don't forget to subscribe on this channel, like and comment. Siyabonga, thank you, have a good day. I will post everything that is going to happen today. Wait. Aw big da kami ame. Azoyibona ikami yami big la. Angifana konakele Eastern Cape
Zikhahlela injobo fana bakithi konakele. Hayi. Zikhahlela injobo. Hayibo Cwele. Au. Awuyigcwele lento. Ayabona halutho. Yabona-ke sekuvasile mina ngeke uzongifaza mina. Hey! Amaqunu! Komiriso! Hayi mfo. Bahleli laba balele ukubula amafoni Ucabanga lelo kuyini. Ngizongibonile ucabana isuka nje. Upho. Wosu sifase la wena nihleli nibona namafoni lapha. Hayibo. Athatha upitole lapha singithi. Uzintsika. Kamana. Noma Bazo zakutetela. Ngiyitetele ehle lapha. Ubusoba mntwakini muzo yimini. Awu, kawu. Bana. Bapho bamakhanya la. Babe no Max baba. Akusiza ngayo. Ngimase lapha. Ayibona kamhala ngentu, ngimhala ngempama nje. Khama ngehleza. Uthi nje ukhele. Hayi bafana hayi. Hayi kodwa hayi. Eastern Cape umncinyana hayi. Ufikile. Macingwane. Nomfazi ogcwele. Mphela. Awungisize nkabi yami. Ngoba le njalo iyahlula le njalo. Ngizokwazi ngiyafasa ke dedele. Azofaka la. Akungcono ngifasa kumacingwane. Hayi ngcono. Hayi ungathi cela kahle. Azofaka la. Hayi phela. Wala donsi uka lapha uvele yabo. Wenzani? Yabo sitaba. Phela mina ngifuna. Wena. Pendula ibanga ithi. Pendula. Awuda. Wamboka mkhulu hawo. Hayi ukhuleka ufuseka ngoni. Lo mthetho yena basizakala ozozo. Mase hlezi lo mthetho awusanga. Ile kuthi. Yehle ngempela. Uvunula lishiye kahle. Ungifaka i-anti uvunulile. Awuvunulile wena Nkoki. Wafaka i-anti nje uya fucking bullshit. Ngela kuveli lutho wena ngeke ungayifaki i-anti. Kahle. Ibona ngiyaqala ukubona indlela kahle phambili. Abe mina we siyamasha noma sogabisa ngayigqoko. Hayi. Ayakuveli lutho la ela. Awu. Awu. Siyamasha labazogabisa ngayigqoko. Qala lento. Suka. Awuphenye phela. Uyifakile nje i-under. Awuyifakile. Usazoyifana mfana socela i-under. Ngifaka i-anti kungizwe. Ifakile ikawu i-under. Livula le-under ikawu. Alivula le-under ikawu. Livula le-under ikawu. Yathi i-under la iqubile. Ayi madoda, i-under la ivula le-under ikawu. Angeke phela ngeke mina umuntu uqayisa ukuthi mana lesi siyamasha la sikasizo ngigqoke ngesigqoko. Uthe nje unesigqoko sesihloko umuntu ngempela. Hayi. Wekubani? Awuqhawe lesizwe. Wekubani? Hawu mbomvu. Hayi imvunulo kaMbomvu le. Hayi mbomvu. Bahlobile abantu. Ngifakwe ihlathi la buka la. Kanti kanjani? Hayi ihlathi leni. Hayi. Vunula baba. Ngeke uhambe izwe lingaka baba usukele eKZN uze Eastern Cape ungafiki ungavunuli. Vunule baba. Kodwa bonke mongameli ihleli. Ule yini wena masinyeke? Manje ngisamsana Ayisikho mongameli ihleli. ngoba ngagezile. Ugesi nje oqala. Uba Mbomvu. Imvunulo yakho lena mfowethu awuchaze mfowethu ukuthi abantu bayitholaphi. Ayithola lezi lozini ngana kwethu. Ya. Thola lezi lozini. Awubanikeze inamba Mbomvu.
073 yeah 716 yeah 43 yeah 30. yeah Awufuna uba muhle nje hawo zento. Yeah. Ubona umuntu ophethe imvunulo wazi inombolo yakhe ngekhadi. Bonke Vele befuna ifoni. Kamana aqhweba ingane. Manje woza Hayi buzo ngophuma. awugcwele lento awu hayibo security Wawa. Ngeke hayi vele abuseliwe Lomfana uyayijabulisa. basa phela ukuqina ukuqina. Yabona hayi kodwa inkunzi gcwele awu inkunzi gcwele Akusaka man. gcwele kiwaphi gcwele Sikugompo. Yeah. Eastern Cape. yeah Sizothi awahamba nje mfana ngithi awahamba ngempela Yeah. manje. Yeah. Sina 6 days manje. Angithi zolimo 7 days. Sina 6 days namhlanje. osele ukuze kushaye 30 Manje into esishayo sibona iCamp eseThekwini kuphela. Ama-camp amadolobha wonke aphi. yeah amakhempani kumele kube amakhempani Ama-camp wakithi ukuthi amakwalakala bheka yes buka ikhamera uthini le ke qala khona. kumele aqoqane khona Ehena. ubona ikhempe kanjani ke Sibona iCamp eyodwa yeah eseThekwini lapha yeah asemabhedi. yeah okulindele ukuthi kube khona amanye Awabe khona manje and Yes. futhi iCamp yethu sibona zonke izinto engibasela kakhulu Yeah. yanyanyi ngithi ayinyanyile. unyanya kanjani Nginyanyiswa ukuthi khona amamalawini yes amamalawini kuphela phansi. yeah Ama-Nigeria. Yeah. Ibi-camp ama-Nigeria. yeah Ibi-camp akodwa ngiqonda ama-Nigeria nje ngoba phela anyanyi Yeah. ngithi ayinyanyile nje. yeah Iphi ama-Mozambican yeah apha ama-Zimbabwean. ish Sibona iCamp eyodwa yes yeah e-based kumamalawini. okushuthi amalaweni ungawabeka ukuthi abantu abahloniphayo right? Abahloniphayo. yeah And kunamanguni lapha. yes yeah Kunamanguni. yes Uyangonisa. yes so singabantu ababodwa namalaweni yena Yes, singabantu ababodwa. pho manje why sibaxosha No asibaxoshi. Yeah. Sithi thina abangene ngokumthetho. Yes. Ngeke phela ukuthi Zoso umahlobo yeah umakhanya. yeah Mango umakhanya nomahlobo. yeah Obvious vele nezithakazela izodwa. yeah Ompangazitho true apha until umnguni. yeah Kodwa akusho ukuthi manje ngihlale ngamahlobo. yeah eish Akusho ukuthi fanele ngihlale ngamahlobo. ngeke mina ngihlale kini mina No ungahlali ngoba ngihlambise. Umuntu phela kubona phela ubuntu lo. Uhlale ekhaya into efanele kusize. yeah Into efanele kuhlupha Yeah. ayithi kuhluphe. Yes. Ukuthi hey mhlambe lo 2 years bebengicisile. yeah Yini engingayenza ukuze ngikwazi ukuthola imali ngakikhaya. ish true Yabo. true So mfana kithi asikhulumi kambi. yeah Peaceful. sekusele 6 days manje 6 days manje. ayi Umhla ka-30. ayi mfowethu ayi mana kwena abantu bofika bakuthatheleni muphi umsebenzi kwena Mina mangithathele mfana i-construction. construction uyinkontreka wena Yes. wenzani uyakha Siyakha thina mfana kithi. wena uyakha yini wena Ngiyakha. uyakha wena Yazi uyitshela ukuthi angikwazi ukugibela isikhafu emsungane. uyagibela esikhafuleni mina mfazi ocela awahle wena Nginawo ukuthi ngilawula abantu abagibela isikhafu. ya wena umlungu wena Ngitshela kanjalo. hayi umshubo nkabi yami hayi Ngitshela kanjalo. hayi sifuna lona sifuna tatamfazi imfazi igcwele kalokho Fuck off man. imfazi igcwele Abahambe. kalokho imfazi igcwele kalokho Awunakala lombomvu lapha sibhali. Ufasa ngotshwala wena. igcwele Ufasile la ngemuva. Utshwala mfazi uzokubulala utshwala.